Lenkonzo yesikhumbuzo izobanjelwa lapha nokuyindawo engaqhelanga kakhulu nomuzi okwehle kuyo lenhlekelele. Elinye ilungu lomndeni wabashonile liqinisekisile ukuthi uhulumeni uzosingatha kuphela inkonzo yesikhumbuzo bese eyomngcwabo yenziwa ngasese umndeni kulandelwa amasiko. We have already indicated what dates do we want or earmarked for the funerals. Ours will take place on the 12th of October, meaning after the memorial service, we will be allowed now to take our bodies and bury them at home. So we'll make our preparations as a normal funeral or as we normally do when one of us has left us. Kusukela kwehle lenhlekelele ngomgqibelo, abantu abaningi bafake isandla besiza ngamalungiselelo omngcwabo kanye namakhaza. Laba bantu bazongcwatshwa ngeinsuku ezehlukene. Uyedwa umuntu ophoswa imibuzo ngamaphoyisa mayelana nalesi sigameko bengakaboshwa umuntu okwamanje.